amaphoyisa la inhlambu ugogo omkhulu baba umama bayabhema bame ngokuthi akekho umuntu ozobatshela inhlambu utshwala imali sonke lezi zinto esizenzayo sebeyazenza ugogo omkhulu baba umama bayabhema bame ngokuthi akekho umuntu ozobatshela inhlambu utshwala imali ugogo usehleze egxeka isinemfu njalo bekhuluma nawe. Hayibo mfethu ubusuzwileni ngale lo app le yase China? Mina uwodwa uyelo engazi yiwuphi lo yelo MTN everywhere. Andini wenzala hayi angithi uyayazi le mpahla le yenziwe uDonald Trump yeVet ukhuphula iVet ngo-0.1%. Ya yona kanye-ke le iChina-ke ivele yenza into is expose USA ngokuthi yabo zonke lezi zinto lezi ey'durayo lezi Gucci, Zara, iPhones or even ma-PlayStation zonke izinto lezo zithandwa eChina. And eChina zitholakala ngeprice ephansi. Hayi ukuze uthenga iGucci ngo-30,000 ngoba kwenze njalo. Uthi ukhombisa ividiyo. $10 iPhone 14. $10. And uma usubuka according to the current currency exchange rate, that is 188 rand 60 cents. Yabo sizoba rich. Shuthi imbali sezoyisola ufahlukane ngizomgqilaza yona kuma status. Yabona mina nje into esengiyiplanile ngizobe ngithi Gucci from top to bottom. Why ungathi from bottom to top? Waphela siqale sahlupheka masiyaphumelela asiqalanga saphumela sasesiyahlupheka ukuthi from bottom to top manje from bottom to top social push. Hayi don't judge me by my composition. Hey azoda uke uthi umntana shine. Ya sinama yasenkohli ukuthi imali asinayo konje. Uyazi angenzi into lula ngithi besithe vele sifuna ukubhiya ngithi ngicela siya lapha kaMabhiza likwasho awunayo amabhiza nawe uyaxhumana le yelo app yabo mhlawumbe uzokwazi ukuthi asitexele amabhiya ngama discounts kube nama discounts mhlawumbe amanani azokwehla. Abhisi kodwa ngiyona le app. Hayi ngiyesazi mhlawumbe nayo nokuxhumana. Hayi sambe ake simbuza. Ya madoda, nikhala ngani? Yaphila baba. Ukuba ngiphile ngabe ngisemoshwali, isho ukuthi ukhala ngani? La sihamba sibheka kaMabhiza liquor shop and basiyalelela mase siyabheka asiboni into ebhaliwe ukuthi Mabhiza liquor shop noma into e-indicator ukuthi kudayisa utshwala kule ndawo. Hayi, nifike endaweni e-right. Yikho la kwaMabhiza liquor shop. Yikho lana? Yebo. Singamthola uMabhiza. Hayi bo, ubuka yena nje. Uye lokhuluma naye. Nikhala ngani isho madoda kanti kwenze njani? Isikhathi siyahamba. I'm a very busy businessman. Kodwa akusho ukudayisa utshwala. Kodwa ubuke nje noma uchaza. Madoda, nisuke endlini nithe niyakuba. Bese size Mabhiza liquor shop. Imina madoda Mabhiza khulumani nikhala ngani? Socela amabhiya awu5 eBlack Label. Okay, imali phela.
Oh, nansi imali. You can keep the change. Abona le mali onginika yona. Hayi, uzothi uyadlala. Hawu, kanjani? Imali encane kangaka 4 bheka u5. Yazi ekhanyisile ukuyela app. Hello app. Yini leyo madoda? Angichazi. Angithi uyayibona le mpahla le ka Donald Trump yokunyusa inako. Yokunyusa iVAT from 15% to 15.5%. Manje ke iChina ke ivele yathuthela yanganunwa. So expose ukuthi zonke lezi zinto lezi oma Gucci ngoba bezidurayo ezinye sabantu abadumile zikhandwa khona eChina and eChina zishibhile bese izozidurisela. So manje ke yabo nje iPhone 14 $10 eChina. So sibese sicabanga ukuthi lapho umafriza angakwazi ukuthi sidayisele lapho amabhiya asediscountiwe sekwenzeke lento eyenzakela. Yini amadoda? Seningene kakhulu kwi-macro economics. Yes? Niyakhohlwa ukuthi nami ngifola under i-micro economics. Azokuthini manje lo? Ama-price awajiki madoda. Asafana. Black label 39 rand. Ikhaseli 29 rand. Istawuti 35 rand. Jiki lutho. And I must stop eChina. Khona uzokwazi ukuthi inciphe ama-price ayingeke. Yabona umuntu adura kanje ngathi imali lokutshala kuzongidaka isilungu. Jiki. Yazi ngo-39 unga-order case kuleya. And njengoba sesinikeza la information Umuntu uzathisela. Hey madoda, ngoba bese ngishilo. Ayingasami ngizokubona. Yini namadoda? Uthini lo? ufuna ukuthenga ibhanoyi. Ngifuna ukuthenga ibhanoyi. Ngikhuluma ukweyisa. Yes la, Kenny Big Dog manje sehlane bathi ngishaye phansi abazi kuzi Superman punch rap yami ngibanquma ngayo kwi fair fight mabengcindezela ngikhipha umlilo njenge guest light lento ngiforce ba week ngibafeel bonke abafuni ngikhulume mangiringani yabanje kwefoni ame carnival mabene beef ngiyiphosi kudala bengithusa ngentshiza ipistol ngiyiboni.